Mbukeli wekhaya TV2 asibingelele sikwamukele yiyo ikhaya TV2 obingelelayo uthanda nani umnguni uqabe uyeyeye uphakathwayo ufohla bona isihlabathi simncane umfula wathi nyama wadla phakathi namhlanje size ngodaba esize ngale usisi udlise indoda imxakile kodwa ke njengamanje mbukeli wekhaya sifuna ukuzwa kuyena ukuthi ke yini lesimxaka ngoba ukudlisa kwakhe uyifuna uthando wena uyamthanda Angisamthandi. Akukho la angafuni khona ukuthi angahleze mina naye sibhekene ngalendlela ukuthi uhambe ngilala yonke indlu. Angisathandi. Wayishaya ingane ocishe wayibulala ayishayela ukuthi uyifice eyadini. sisamba sikubingelele sikwamukele kwikhaya TV2 usigabe sikhuluma nobani Yebo sawubona ukhuluma noSonto wakaSosibo. Masosibo udaba lakho lichazile ukuthi uxake umuntu umdlisile sithatha usibeke Yebo udaba linjalo. Ngathola indoda la eyanginika uthando engingalwazi. Ngaba nomona nalo ngagcina sengidlisa. So ekuyidliseni kwami le ndoda senginenkinga manje ngoba yenza izinto ngaphezulu kwalendlela ebekade seyenza ngayo kade kusakuhle. Angisathandi. Akukho la engangisebenzisi khona. Mangithi yangisebenzisa ngisho ukuthi ngokocansi. okay mhlambe singakafiki eudabeni oluthinta ukuthi usebenzisa kanjani ngasekamereni nazo zonke lezi zinto awusithatha usibeke ukuthi ke yini le kahle hle lesixawa wena manje ukuthi hayi phela manje ngithi ubuthi ufuna ube isonde isiyenzeka isonde uxakwa yini manje senisondelene ngalendlela wena engicabanga ukuthi ubufisa ngayo Ya, asishadile nalo muntu boyfriend. Angisakwazi ukuya ekhaya. Kahle sesigibhidile. Angiye ekhaya. Naye akayi kubo. Unobhuti bakhe. Obhuti bakhe mhlawumbe bawu4 mase kube yena ka5 mase kube intombazane. Abasakwazi ukufika bazovakasha ngenxa yokuthi angazi noma akabathembi bona noma akathembi mina. Asinawo ama visitor, asivizithi yonke indawo la sihlezi khona siba khona so2 angikwazi ukuba nabangani. Akabathandi ufuna ngathi singahlezi sibhekene sobabili uma uthi awuvizitha ngisho makhelwane abafiki nihlala nje nobabili nibe ngangokuthi ngelinye ilanga ngathi ngihlele mina engekho esemsebenzini ngabiza ingane yakamakhelwane ukuthi ngicela ukuthi iyongithengela isinkwa yahamba ingane velile ngasalele sesishonile ngoba ngaqeda into engiyenza endlini kwayima ngenza ibreakfast sekulate wathi mebuye emsebenzini wafika lengane ingakabuye esitolo yafika sevele sekhona wayishaya ingane ocishe wayibulala ayishayela ukuthi uyifice eyadini kade nomanga wena ngiyakutshela leso sigameko isikuphatha kanjani wena ngoba phela wena njengoba yenza lesenzo uyazi ukuthi wenzani asange singiphathe kabi futhi ngangitshela ukuthi ngiyasabuya ngendlela ngihlukumezekile manje angikwazi ukuphefumula ngiphefumula ngaye angathi mangidonsa umoya ufuna ngiqale ngicele kuyena no ngisho ukuthi inesense ukuthi ingane isishayiwe abazali bayo nani kuwena kwafika kanjani kuwena ngiyakubona ngasesayidini lakhe yabo ukuthi wena wenzani sengisho ukuthi esayidini lengane ukuthi isishayiwe ingane kwenzakalani umndeni wamukela kanjani isimo sonke lezi zinto enjalo kwakubhlungu kakhulu ngoba kwababhlungu nakumina ngangokuba mina ngasuka eyadini ngaya khona ngakhuluma naye uma wengane ngamtshela ngathi ngicela ukuthi avule icase ambophe ngoba yayingekho into ayishayela ingane yayingekho kahle into ephathekayo wayishayela into engekho incane na18 sasingekho isidingo sokuthi senzele into ayenza kodwa ke bathi mase bembophile baphinde bamkhipha futhi after 2 days mangicabanga so ubudlelwane phakathi kwakho ingane eyashawa umalungu omndeni bumi kanjani ngoba phela eshawela lesenzo ngeke ngisho ukuthi bubi ngoba isikhathi esiningi asibonani njengoba sengike ngachaza ngathi angiphumi nabantu abangeni so kahleni bo angikwazi ukunyakaza ngiyinto nje ngathi mangihlele endlini ngingayixaki nakugqoka ngoba nje kusukuma kwami ngihamba ngaze ngathi uyangikhumula nangengqondo
Okay. So ke uma wena ke manje ubuyela lo wathatha khona lento yokuthi uyifake kulombhemu lo ukuthi abheke wena wedwa ngoba nawe Nkosi yami wawuthi uyazama ukuziphembela okwakho. Uma ubuyela kuyena lo owakwenza lento uthini? Uthi manje hayi ngisengifuna iphume phela mina manje lento. Ngalo muntu usenza kakhulu. Eyi ngaya la ngathatha khona lento mangifika ngithi ngicela ngisho inkinga yami esenginayo. Owanginika lento wabe sengitshela ukuthi akakwazi ukuyikhipha wekazi ukufaka ingakho wangibuza ukuthi ngineshoyo into engangifuna ukuyenza. Ngaleso sikhathi ngangisajabuliswa uthando ngiqala olungaka nokuthi umuntu angenzele yonke into. So ngavuma. Angisathandi ngiyacela makukhona usizo engalithola nje noma iluphi. Mhlambe umuthi oyikwenzela yonke into naming a few iziphi mhlawumbe izinto oyikwenzela zona ndi wena wakusiphi isimo ngaleso sikhathi sagcina sikubona ukuthi no uma ngigeja la manje uma ngigeja la ngoba sengigeje forever. Lo bhuti mangithi ubengenzela yonke into. Ekhaya la ngihlala khona isimo sasendlini asikho right. Njengasemasentini njengoba nami ngisebenzi. Ubengondla ubhuti engigqokisa, ngigqoka into ezibizayo kade into ede iqala ukwenzeka empilweni yami. Wangitshengisa loluthando lolu engithe mangalahlekelwe yilo muntu nami impilo yami ngafuna ngivele ngiyithathe ngoba usengijwayeze into engazazi. Engikhipha ngilala emahotela, engidlisa ema-restaurant kade ngingayazi. So ngathi no wangifuna ukuthi lento le iphinde iphume empilweni yami ngoba bengijabulisa nami. Yabo. Ayikho into ade ngikhala ngayo ade engangenzeli yona. Ngoba namanje njengoba ngihlala naye nje kuyadliwa ekhaya uyena. Kodwa manje mina ngihlukumezekile ngalendlela ukuthi injabulo ngisanayo. Wena uyamthanda? Angisamthandi. Why? Yini ungasamthandi? Unesicefe nje. Unesicefe. Unothando olukhulu kakhulu unodlame, unesikhwele. Usengibeka ngisho isandla. Ziningi into ezincane egcina zimenza ukuthi agcine sengiphakamisela isandla. So angisekho right. Konke lokho engangikuzwe eqaleni manginaye angisakuzwa. Kangangokuba lebeka khona isandla. Ngiyafreeza njenge-ice. Angathi uvela ngathi uthintwa ipara. I'm just making an example. I'm sorry if you feel offended, but I'm just ngathi uthinta mhlawumbe isigebengu some sort. Ngifuna ukuthi illustrate kahle ekhaya ukuthi what do you feel? Mhlambe elingcono iphara nesigebengu ngoba angazi kodwa mangingacompareisha omunye umuntu ngimcabanga nalobhuti. Uyangigodolisa njengoba lishisa kanje ilanga mengithinta ngiyagodola ngathi ngafaka ijezi. Angisanayo leyanto ukuthi ngafisa ngathi ngakhona ngisho ungibathe eyingubeni ebusuku mase kufuna ngilale ngiyamlinda zumeke kuyimanga yongena ingubeni ngoba ngisho ukuphenduka mangabe ngilele ukunyakaza kwami uphelele ubuthongo ufuna ukungisebenzisa. So mhlamba ukhathi usibeke ukuthi ke ever since wamenza lento umuntu onjani ekhaya ubehave kanjani ke zonke lezi zinto ezikanjalo. Lo muntu lo useshintshile kakhulu ngalendlela ukuthi into azenza mayithi ngiyambuka ngibona ngathi ingqondo nayo ithathi kahle. Akukho la ngiyakhona angabikho. Kitchen mangipheka usuke la. Ise toilet ngiyo toilet usuke la. Ngigeza usuke la. Ngengqondo yakhe nje uthi uyangikhumula ngiqeda ngiphathi mase kuthiwa senginqunu vele. Akukho la angafuni khona ukuthi angahleze mina naye esibhekene ngalendlela ukuthi akasasebenzi. Lento engangimdlisele yona ukuthi ngimdlisela ukuthi ngiyalibona uthando lakhe ungenzela yonke into akasakwazi ukwenza lezo zinto. Mina ngumuntu oyisebenzayo angisebenzi kodwa nginendlela yami yokuyiphilisa abe ngivele nginayo. So lamasenta amancane engiwatholayo sibanga wona manje endlini akasayi emsebenzini. Ukukhumbula ukuthi yonke lento ngiyenze ngoba bengibona ukuthi unginakekela ngalendlela engithandayo. Akasanginakekeli. Phela nje into enzayo uhambe ngilala yonke indlu ngisho ngiphumela eminyango ngishanela igceke nangu ubhuti. Angisathandi mangabe kuukuthi kwakade kwi-glue le yayifakwe yona cani ngisize nge-glue remover. So ngiyakuzwa
abantu mhlawumbe bakubo abakaze bayibhavumule le ndaba bayikhulume nani ukuveza ukuthi angathi bayasola ngathi khona okwenziwa. Kade babeyisola bezama bethi bayamvusa. Uyazi umuntu uma ngabe edlisiwe ukuthi uphika yonke into ngoba usuke semathandweni. Bakhulume kakhulu ngale ndlela ukuthi baze baphuma kuyena, bamyeka ngoba vele abavumelekile ukuthi bavakashe. So nje ngingedwa kulento. Ngingedwa nje akekho umuntu ongangisiza kuyona and nabantu bayabona kubuhlungu ba nabantu bayabona inkulumo ziyafika kumina. Babona into ebonakala iyabonakala. Yabo? Angisazi. So wena ke njengobuze la kwiKhaya TV ufuna ukusizakala ngani? Ngifuna umuntu ongangisiza ngento engizomnika yona ezobolisa yonke into angikhohlwe kwasengqondweni ukuthi khona umuntu avela ngilibale ukuthi khona nje umuntu wayimina nje vele kuphele yonke into angisamfuni. Ready for awusa kunokwenza uthombe awumfuni ngoba uwenza lokho mase right uzonze njani uzomyeka noma mhlambe vele khona usumtholile noma mhlambe uthi awusafunela utho nje liyindoda ngaphela ngicathi uzoba right mase ba right kume kwenzeka abe uthi usizakala aba right usho ukuthi wena usamfuni forever. Ngicabanga ukuthi khona into esengenzeka phakathi kwami naloya muntu. Angisenayo ama-feelings akhe. Ekhumulile senqondwe ukuthi angiphalaze. Hawu, ngimkhathele ngimsuthi angisafuni. Okay. Ever since ke usho njalo ke ukuthi wena awusafisi lutho ngaye mhlambe bese nesikhathi esingakanani nendawonye? Sina 2 years mhlambe nenyanga mhlambe 3. Lento usuyenze nini wena? Isikhathi singakanani mhlambe lento usuye uyenzile wena? Usenesikhathi singakanani uyenzile? Mhlambe uphelele unyaka, iminyaka emibili noma wathi uqala nje ukumbona wathi hayi ngiyabambelela la ngifaka wonke amanzipho. Sesisithi isikhathi ngoba ngiyenza lento ngayenza sina 6 months. Nithandana. Usudlalene nezibelambele isikhathi sithi kangaka nje. Hayi nje babe sengingachaza ngithi kwaqale kwabamnandi. Kwakumnandi angifuni ungasho. Kwakumnandi kodwa manje sengiyabona ukuthi kahle kahle angifuni lento. Sengikhathele yona. Angisamfuni. Okay. Bukelo khaya eyibeka usisi. Uthi Masosibo ukhathele umuntu athandana naye bese namathele kakhulu uthi ucela usizo kinile lapho kasekhaya ukuthi hayi no man lekelelane naku kushiya indlu ucindezelekile manje wathatha into kwathiwa yazi ifaka kuphela ayazi khipha manje uxayekile udinga usizo kakhulu lapho ngasekhaya ukuthi ke nikwazi ukumsiza ke igcine into yakhe ke iphumile. So ke ongakwazi ukumsiza xhumane nathi oneKhaya TV siwazi ukuthi usisi agcineke elekelelekile ngoba ngiyafisa ukuthi kona mina ngishiya inamba kasisi ukuthi nixhumane naye ngoba abantu esisebenza ngabo ekhaya baningi kodwa manje mayesho kanje ukuthi kutrajwa kwasani akufunwa mzala akufune umuntu afuna ukubeka impilo kasisi engcupheni ukuthi agcine esetrajwa. So nje umuntu njengamanje ongakwazi ukuthi ke asize ke usisi zikhona inamba zethu njengeKhaya TV uzokwazi ukuthi axhumane nathi ziyavela inamba zethu la ku screen xhumane nathi ke akwazi ukuthi ke athole ke usisi ke usizo alidingayo. iKhaya TV 2 Mnguni Qwabe phakathwayo uthi Khumo.